into enjalo bafethu, right? Ku group A, group B siyaqala ukuba nawo kulonyaka. It's amajita ashaya ingoma sakhula, bese kuthi group B sinabantu asebeke bangena. Sinabantu futhi ku group A, sorry, not group B, sinabantu ku group A ukuthi bebe khona ngonyaka odlule esingeke sibezwe kodwa kulonyaka, right? Ngesizathu sokuthi sazivumelene ngokuthi abantu abaphume ekugcineni last year abezukubuya kulonyaka. Uma bengabuyi kulonyaka futhi abehleli ngezansi, because ngezansi kumele ngene abantu abasha. Now this year it's the same thing. Abantu abawu3 kulonyaka, abantu abawu3 abazophuma ekugcineni ku group A ngeke sibe nabo kwi competition elandelayo, yabo. Kuzonyuka abawu3 ku group B bephezulu. Laba behle phezulu ngeke behlele ezansi ku group B, because group B kumele ngene abanye abantu abazobe beqala ukungena, yabo. So uma udliwe phezulu then uzothatha i-break for unyaka we1 kuyima ukwazi ukubuya, right? Asi-announce ke group A wethu. Group A wethu group A wethu 1 ningilalelisise kahle ke bafethu ukuze ningenza ungishaya. Ama-artists now avotelwayo azoba nama-ticket abhalwe ngamagama awo ku group A. Amageza amahle ahola umfana weDance P. 2 Amavukane ambuso ahola icommand board, right? 3 uthwasa lekhansela. 4 ubahube, ngisho kahle. 5 umphile. Umphile uSminoff. Umphile uSminoff number 5. uSminoff number 5. 6 sinoscebi, inkosi yamagcokama. 6 sinenkosi yamagcokama. 7 sinobona benza umdumazi. 8 sinonjoko. Sibe noSikweletu abasemzimkhulu uShoti. Sibe noGatsheni umalume webhodlela. Sibe nomacekeceke. Sibe nomacekeceke. Sibe noJiva. Sibe nomzukulu. Sibe nezichalaha. Ugroup A wethu lowo. Ngiyawuphinda sengoqala ezansi. Sinezichalaha, sinomzukulu, sinoJiva, sinomacekeceke, sinosikweletu, sinonjoko, sinomdumazi, sinenkosi yamagcokama, sinosminofu, sinobahube, sinethwasa lekhansela, sinamavikela ambuso, sinamageza amahle. Those are the people that are going to be competing kulo nyaka. Angiqinisekise le yi1 ke. Kulo mculo oyi1. Kulo mculo oyi1 osele okungenzeka ngene kwi competition uyedwa kuphela. Okusengenzeka ngene kwi competition. Right? Kulo mculo oyi1 kuphela okusangenzeka angene kwi competition. Akekho umculo ovalelwayo, akekho futhi owenzelelwayo, right? Kunento engifuna ukuyichaza ke kodwa futhi before sivale. Kuna bantu la engazi ukuthi khona abantu enizobabuza ukuthi ubani ufike kanjani la ubani kwenzakaleni. Ngifuna nikukhumbule ukuthi last year sarun ama-poll ayethi abantu abawine kuyi-poll automatically bazokhuphuka beyongena ku group A. Leyo poll leyo yawinwa uSikweletu nomacekeceke 2. Kwaku number 1 no number 2. Sasisho njalo na last year sathi number 1 no number 2 bazokhuphukela ku group A, yabo. So ningixolele noma ngasakhumbula ukuthi ubani waba number 1 phakathi kwabo bobabili, but number 1 no number 2 khumbula kahle ukuthi kwaku uSikweletu noma